Mina ngithi MK ayinawo ama scandals. Babuzuma gedle ehlekisa. Qhubeka ubaxoshe. Xosha. Wonke amaselesele lawa wadonsa wanika ikhundla uwanikela ukwaxosha kuyoze kusale abantu esibadingayo kwi-MK. Lezi nja lezi zizokhala ngawe zithi uyayivalela zithi unomona zithi ugombela kwesakho uma ungayinika ama position zinika ama position uyikhombisa ukuthi bewufisa ukuthi zilunge zibe right ngenxa ukuthi zona azifuni ukulunga zingamasela zi-addicted to stealing and corruption zixoshe nxamalala xosha yonke lento lo xosha wonke amasimba lawa xosha izinja xosha imkhanqala xosha babunqamalala yonke imgodoyi ilando isondeze eduze uyinike ikhundla bese uyayixosha kuyoze kusale abantu aba-loyal to the organization, abantu who know the struggle of the black person, abantu who know what to do in order to bring a true liberation. Kuyoze kusala abantu abazosiliberate, abantu abazosibuyisela umhlaba, kuyoze kusala abantu abazolwa basibuyisela i-economy yethu, basibuyisele ilokhuze. Basuse lama school fees lapha yana ezikoleni sifunde mahala ingane zethu ifunde mahala kuyoze kusala abantu abanjalo abantu abayaziyo into efunwa umuntu omnyama kuyoze kusale bona hayi imgodoyi ebona ukuthi iyona yodwa efanele ukuba rich imgodoyi izinja lezi ezibona ukuthi zona mekeza fakwa nje imali emasendeni sekumele idayise ngenkululeko yethu idayise ngathi babuzuma zisondeze eduze uyilethe MK uyinika ama position bese uyayixosha xosha baba xosha amasimba xosha izinja xosha babuzuma siyajabula siyicountry masizwa kuthiwa kwi-MK khona inje sixoshiwe sijabula sife ngoba sifuna i-MK yona yodwa eyithemba lethu i-MK yona yodwa eyithemba lethu i-MK iyona ilona Khanana lethu i-MK ilona Jerusalema lethu njengabantu abamnyama i-MK manje sibonga siyancongcoza Zuma mengabe uxosha umuntu vele sijabule sife nje mawuxosha asifuni reason ukuthi umxosheleni siyayazi reason asena ndaba ne reason Zuma ukuthi ubaxoshelani ireason siyayazi angithi wena Zuma ngesikhathi uyiqala lento wawusitshelile ukuthi ufunani wawusitshelile ukuthi ufuna abantu abanje so ireason yabo bonke abantu imgodoyi oyixoshayo sidinga ukuchazela ukuthi ubani uxoshelweni siyayazi ireason ukuthi izixoshelwani izinje imgodoyi ogombela kwesabo ama corruption lawo waxoshayo qhubeka uwaxoshe futhi ungazenyezi babuzuma waxosha nje uzufe Zuma xosha nje uzufe kuyoze kusala abantu abayobamba iMK sewungasekho bayibambe ngokweqiniso uxoshe ngisho emndenini wakho uma ngabe nje khona obhedayo Zuma ngisho kwezakho izingane zeyasende uma ngabe isangana lana zibhizi dayisa angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa xosha yonke inja ebhedayo kwi-MK babuzuma siyabonga siyajabula ukuthi wena uyaxoshana wena ungabayeki ya xosha nje kade ziyadakwa izinja